UNgqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uthi bazoqinisa kakhulu izivimbamgwaqo ezindaweni ezihlonzwe njengezinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe i-COVID-19 esigabeni sesithathu selockdown. UCele uvakashele eMzumbe nase Mthwalume oGwini oluseNingizimu yeKwaZulu Natal kulandela ukwanda kwezigameko zokuphanga emizini kule ndawo kunamasonto edlule. UNgqongqoshe wamaphoyisa uMnumzane uBheki Cele uthi amaphoyisa azoqhubeka ukuqapha isimo ngaphansi kwesigaba sesithathu selockdown. UCele uthi kuyakhathaza ukubona ezinye izakhamuzi ziyishaya indiva imithetho yelockdown. Amaphoyisa akakazi ukwehlisa ukuqaphela kwawo kuneyindawo umongameli athe sifuna ukubhekwa ngehlo lokhozi wazibala ama-metro nala KZN metro yaseThekwini neLembe sifuna ukubhekwa ngamehlo okhozi. Kusenjalo uNgqongqoshe uCele uhambele indawo yaseMthwalume nalapho khona izakhamuzi zizwakalise ukukhathazeka ngezigameko zokuqhekezwa kwemizi kubulawe abantu. Ngiyacela ukuthi uNgqongqoshe uma kungenzeka manje solo lesiteshi ngefana ukuthi izigebengu zazi ukuthi amaphoyisa aleli kude idlala. UNgqongqoshe uCele uphinde waphawula ke ngezigameko zokubulawa ekusolakala ukuthi ke zihlobene nezombusazwe. uCommissioner la wonke lawo macala uzowadlulisela kwithimba lethu elibhekene nokubulawa kwabantu bezepolitiki esithembayo ukuthi bazokwazi ukusinqandela lokho kungabhebhetheki kuphindele kuvela khona. UCele ugcizelele ukuthi amalungu omphakathi kumele asebenzisane namaphoyisa ukulwisana nobelelesi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC eseMthwalume.